Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiflu guys sizoncinga ngiphefumule igabi ngiyaxolisa. Uthare Sithembu kule previous video bengikhuluma ngomacele noSibindi ngendaba yabo yokuthi umseleko akanika into ayifunayo. I-agenda ikaSibindi sobala. uSibindi ufike wangasithandi iSithembu before bekunezathu kwafika isikhathi la asethanda khona iSithembu waze waba nomuzwa futhi ukuthi uzodablisha yonke into ubaba akanayo. Ngaleso sikhathi uSibindi ubeseganga. Ngaleso sikhathi uSibindi ubesene-multiple girlfriends because inkulumo yokuthi iSithembu sihle iy'ntombi ziningi ingoba manje usene-experience yokuba nentombi. Manje sebonile ukuthi ngingaba nale ntombi ngiphinde ngibe nale. Namanje uSibindi lapho ngobani uSibindi into ezokwenziwa umseleko ufuna ukuyiphinda-phinda. So uSibindi usupport ukuthi ubaba wakhe akafike nentombi kubo ngoba naye into azoyenza leyo mase kufika isikhathi sakhe. Usekwenzile-ke already izinto eziningi esiy'bamba ku-TV show ezenziwa umseleko uSibindi usezenzile. Ezinye futhi kuba ukuthi uSibindi uyazenza nomseleko useyazenza. Ngoba manje sibuye-ke mawulandele kahle lento eyenzeka la kuzingane zesithembu uthando nesithembu uSibindi ekhona ukuthi kanti okopela omunye noma ubuka komunye ubani manje. Kule episode la kuyiphathi kaMnini singakafiki kwiphathi kaLwandle. uSibindi wabiza umseleko wathi baba ngicela ifoni ngifuna ukufonela intombi yami. Wathi umseleko angeke ngize ngimshaye kodwa into angikhulumela yona ewumsangano. Laphayana-ke umseleko uwumuntu omdala uSibindi uyingane. Ngokusho kaMseleko ku-wrong ukuthi uSibindi akalethe intombi yakhe kubo benephathi. Manje kuseMzumbe kaMseleko. eMzumbe umseleko uyingane yakhona okaMseleko. Wenza umcimbi wenza into ezoxhumana nabantu abadala. Yena Mseleko uletha i-girlfriend kubo. Ayishintshi-ke lento. Asazi noma abadala bathi ku-right noma ku-wrong. Ngoba umehluko kwi-situation kaSibindi siyazi ukuthi umseleko uyaphila wa-reacta ngale ndlela. Wathi ufuna ukumshaya impama emshayela ukuthi i-girlfriend iyaphi. Mase kuwumseleko umehluko amadlozi abantu abangasekho. Asazi-ke noma amadlozi ayakikiza noma ayababaza ukuthi umhlola yini lo. uSibindi-ke i-agenda yakhe ukuthi ubaba wakhe mayenza izinto ezibheke eceleni akekho ozofika ekhuze yena ethi lento yenzayo uyaganga, lento yenzayo iwumbhedo because yinto ubaba wakhe ayenzile. Yingakho mayeni exabana nabo babili because umseleko mayeshada ingane uzokwenza vele. Masibheke ukuthi uMakhwela uzogcina eshadile. Umseleko mayezoshada ingane eno-25 ebe eno-50. Kusho ukuthi uSibindi usangaba ne-girlfriend eku-grade R. Umehluko ulinde nje leyo ngane ibe ndala. Mase kuwukuthi ngoba umnyaka yayo isiqualifya athi-ke ngoba una-19 lapho uSibindi eseyikhehle liney'ngane eziwu-9. Yileyo nto phela ngoba uMakhwela una-25 umseleko uney'ngane ey'ngaki eziwu-10. Njengoba ena-25 sekusetshenziswa ukuthi umqondo wakhe uvuthiwe le decision ayenza manje uyazi ukuthi wenzani akeze unumber 5. uSibindi ngoba egqugquzela lento uSibindi ingane ka-grade R izofunda iqeda isikole. Mase ka-grade 12 or first year evarsity kuthiwe nangu ozoshada noSibindi. Hayi asiyeke futhi le yabona bufanisa orange obungeze uphela eKZN nobaba bakhona nobhuti bakhona nomalume bakhona soze baphela ngoba enye ingane kwanye uyibukiza le kude uthi izogcina kanje. SisekuSibindi nomseleko part 1 kusazoba kuningi. Bye.